wokusebenza komphakathi kwisifundazwe uNtuli usebenze waqinisekisa-ke imihlaba kanye nezindawo ezisetshenziswa ngokungekho emthethweni. Ucwaningo olutholwe ukuthi-ke zingaphezu kuka-9,565 izindawo kwimikhandlu eyishumi-nanye, ezingu-357 zazo zisetshenziswa ngokungekho emthethweni. Kulezi-ke ezingu-357 ezingu-120 zazo zingaphansi komkhandlu wedolobha iTheku. Umusho umnyango wokusebenza komphakathi uMartin Moyo unikeze umbiko ogcwele kusithangana sabezindaba ezibanjwe eThekwini namhlanje ngoLwesibili. uMartin ubambisana nongqongqoshe wezolimo kanye nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uThembeni Kabadlobha Mthethwa kanye nongqongqoshe wokuthuthukiswa komnotho kusifundazwe iKwaZulu-Natal uMusa Zondi. Kanti uma uthi uhlelo hlolisisa izindawo lofaka phakathi izakhiwo ezinkulu kanye nomhlaba-ke ilungelo ukusebenza. Yeah, it's wonderful to be here with my colleagues from ETIA and Agriculture. Today we signed an MOU that will look how our three departments work together. We're handing over properties, 11 farms to agriculture, and we will be handing over many properties that can be used for economic use to ETIA for use of SMEs. But part of this also was that we finished our 100% our audit of properties that we own. We own just over 10,000 properties. Unfortunately, 357 of these properties are legally occupied. 120 of them are in eThekwini, and we'll be looking at how we can now work with those properties and make sure they serve the people of KwaZulu-Natal. Ukubadlobha Mthethwa umsalabo-ke abazongena kulezi ndawo ehlonziwe ubake basebenzise uma sezingakubo. Uma ngabe sesithola le ndawo sizokwazi ukunikeza abantu abafuna ukusebenza umhlaba kodwa sibhekisisa umsebenzi. One, baya-create ama-job opportunities abantu, bayakhiqiza futhi umkhiqizo wanele njengoba sibona ukuthi i-South Africa noma i-KZN umkhiqizo wehlile. Kunendawo ey'ningi ezikleyimiwe sakhipha abantu akade bey'lima sasesigcina singasawenzi umsebenzi efuna siwenze. Ngakho-ke siwumnyango sizokwenza isiqinisekiso ukuthi siyabasapota, siyabanika umhlaba kodwa nabo bazoqinisekisa ukuthi bayawa-create amathuba omsebenzi, bayayikhuphula umnotho wendawo yethu. That is those two things. Ungqongqoshe womnyango wokuthuthukiswa komnotho KwaZulu-Natal uMusa Zondi uthi banqume ukusayinda lesivumelwano ngenhloso yokubakela abamisane futhi baphuthumise intuthuko ebheke ebantwini. Umnyango womthathu ubuzosayina isitatimende sokubambisana kuba le mnyango isebenze ngokuhamba ndawonye ngoba sibona ukuthi ukuhambisa intuthuko emphakathini kulo mnyango ugijima uyale uhambe ubekele senze izinto ezehlukene kwenza ukuba ingasheshi ukufika intuthuko emphakathini esiyisebenzelayo. Ngakho-ke siyibophezelekela ekuthenini sizobeka etafuleni konke okuyimisebenzi yethu esiyenzayo ukuthuthukisa imiphakathi yakithi ey'ndaweni ezisemakhaya. Kodwa kokusemqoka kakhulu umnyango lo wa-Public Works unamabhilidi, unendawo, unezakhiwo ezinye zazo engasasebenzi kahle. Kufuna ukuba lezo ndawo-ke zisebenziseke ngendlela ezindabeni zesizwe Owens TV besikhona eThekwini. Nami nguSizwe Sibongo uKashozi. Cheers, bye. Signed, sealed and delivered. Thank you, colleagues.